Nginibingelele, nginamukele babukeli bohlelo lethu inkolo nosiko. Igama uMfundo Phungula. Namhlanje sinobaba la, ubaba uNdlovu. Ubaba esimazi njengobaba onalo ulwazi ngezenkolo. Kodwa ke angeke size sisho lutho olukhulu ababukeli abayisholo bona emakhaya ukuthi ingabe kungakanani abakuzuzayo noma basazokuzuza ngoba sisazoba nayo ubaba la, ubaba uNdlovu kule show yethu. Baba Ndlovu, sikubingelele baba, sikwamukele, sicela ubingelele nababukeli emakhaya. Baba Ndlovu, ngibonge ngethuba lokuba ingxenye yale ngosi enohlonze nami ngikhulisile ngoba kuthanda ubanzinyana ngoba nami ngene ecathulweni zabantu abanohlonze nami kade ngibuke kubo ngikhula kubo izimvo zabo nembono yabo. Namhlanje ngihlezi lesi sihlalo kodwa ke cha, ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu nabakithi bazongembatha. Ngibonge ngempatho ohlelo, ngibingelele ke nababukeli emakhaya. Siyabonga. Usho baba isihlalo esishisayo lesi. Ngiyafutha nje kumanje mfowethu. Uyajuluka. Hayi. Sengithembela uNkulunkulu nabakithi ukuthi bazongilonda ngikwazi ukuthi size sifike emaphethelelweni kungabanga nangxaki mfowethu, kodwa ke cha. Nami ngizophosa njitshe esivivaneni nami kulokho engambulelwe ngakho nengikhanyiselwe ngakho ngoba phela indaba yenkolo kade kwasilandelwa. Yes. Ineminyaka ilandelwa nami ke cha ngizophosa nje iconsi namolwandle bese ngishiyela namabanye ngizele lokho baba. Yebo, ngoba indaba yenkolo mayibheka baba indaba endala. Sazalwa ikhona, ngicathi nabazali bethu nabazali babo bazalwa bekhona, kodwa uthola ukuthi ulwazi mhlambe esinalo nangalo liyashoda. Liyashoda. Mhlambe baba ukuchazele nje, siqale mhlambe nje khona ekuqaleni ukuze mhlambe umuntu nosekhaya noma umuntu obukelayo le video nje mhlambe understand ngoba khona labantu othola ukuthi abekho interested enkolweni, ukusonta nje akusiyo into abathi bayayithanda. Mhlawumbe umuntu ezethi hayi mina ngincamela ukuthi nje ngihlale ekhaya, omunye ethi hayi ngincamela ukuthi ngidle lamambawu kunokuthi ngiyosonta. Inkolo baba iyini? Uma uchazela mhlawumbe nje umuntu base kuthi uchazela nje umuntu manje ongazi lutho ngenkolo, umchazela nje ukuthi inkolo umthetho wayo iyini? Khehla lami isihlokwana esithanda kwa umbuzo uthanda uba ukujula ke nokho ngoba kahle kahle singawuxoxa namhlanje sizeshona ilanga nakusasa naphambi kwakusasa. Siyixoxa nje siyishoka le ndaba ngoba indaba yenkolo ibanzi. Bayilandelile abaningi beyilandela ngokokunqwada. Yeah. Ushuthi ke bayilandela ngani ngesiphiwo nje somqondo nokuqhathanisa. Kube khona abayilandela ngendlela yokwambulelwa ukuthi umuntu unehlo ake sinje ihlo lesithathu. Uyabona? Nami ke cha ngizothanda ukuthi ngiyilandelele nje ohlangothini kahle kahle lokwambulelwa uNkulunkulu nabakithi ukuthi mina inkolo mina ngiyazi ukuthi yini, okungasho ukuthi sefanele kuphikisane nokuthile umuntu akakuzwa ngaphambilini. Bengizothi nje inkolo nje kafuphi ilolo hlaka noma uhlaka okuvunyelene ngalo ngendaba kaNkulunkulu. Lolu hlaka ke okuvunyelene ngalo ngendaba kaNkulunkulu luphethe izinto ezimqoka. Lukhuluma indaba yokuthi umuntu oyikholwa uziphatha kanjani, uNkulunkulu ukhonza kanjani, ngaziphi ikhathi, yiphi imikhosi yakhe, yiziphi imfuno zakhe. Bese kuba nezinto ke eziphawulekayo khehla lami engazo ngithi ziwumgogodla. Ngingabeka kanjalo mina ngithi ziwumgogodla wempilo wenkolo. Ngese lapho.
inkolo ke angeke uqhamuke manje inkolo usushamashushu uyizwa ngaphakathi uzalwa manje. Inkolo into ngokusemthethweni oyoyithekela kwabadala. Inkolo kufuna ingagcini lapho, inkolo kufuna futhi ikhuluma indaba yala, iphinde ikhuluma indaba yakwelizayo ukuthi mhla umzimba uqhothayo, mhla umzimba uhlukana nomphefumulo, ithini indaba yakho. Inkolo ufuna ihambe izifike lapho. Ingagcini lapho futhi inkolo kufuna inkolo igone isiko. Inkolo nje umbandela wayo ufuna igone isiko ngoba njoba sikhuluma ngembandela kaNkulunkulu enimkhonzayo, uyena owaniphayo, owanipha ukuba khona kulomhlaba. Wanipha ibala lenu, uma umnyama umnyama, uma ungwasendiye ngwasendiye, uma umhlophe umhlophe, wase kupha nomhlaba ozophila kuwathi ke umhlaba wabantu abamnyama lo. Wase kupha nolwimi. Zonke lezi zinto lezi ingxenye yemvelaphi yakho nenkambiso yempilo okuphansi kokuyisekelo sesimo. So inkolo ayigcini ngokukhuluma nje ukuthi ke igospel indaba kaThixo, ikhuluma ukuthi siyahlabelela mhlambe senze njani, miracles, imlingo bayasukuma abantu ezihlalweni, ishosha ziyasukuma, impuphuthe ziyabona. Ayigcini lapho, kodwa afuna yenze njani, ihambe izigone isiko ngoba kunobuzwe enkolweni. Enye yezinto engathi mina ngeshwa, umuntu omnyama akakafiki elwazini njengalolu, usasala entweni enjalo. Umuntu omnyama nje wanele ngokuthi nayo inkolo ikhonza umhlaba wonke noma kwasha kwacima, nathi asingene. Inkolo iyahlukanisa, ibeka izinto ngononina. uNkulunkulu uthanda kanjani. Ngamanye amazwi nje baba, uqonda ukuthi inkolo kufanele ivume isikompilo lomuntu. Kufuna kahle kahle indlela yempilo njengokuthi nje ubuchwepheshe buyamsusa umuntu esikompilweni. Intuthuko iyamsusa umuntu osikweni nasemvelaphini yakhe. Kuzoba impucuko laba bathi smodern, kuyamsusa futhi umuntu emvelaphini yakhe. Kodwa inkolo iyona nto ofanime ekubuyisela emvelaphini yakho. Ungayiphucukela nje eceleni, kodwa masibuya enkolweni funa ume emvelaphini yakho ukuthi wena ubani, uvelaphi, uze ngani emhlabeni, ngoba kunenhloso owalethelwa yona, hayi wena sikhu sakho nje, kodwa uhlobo lwakini olwalethelwa yona. So kunezinto ezilindelekile uwe wena sikhu sakho, kunezinto ezilindelekile ohlobeni lwesizwe sakini. Inkolo ke fanele igone imvelaphi yakho, ibambe kanje. No, ngiyakuzwa mina baba, ukuthi uchaza ngayo ngamanye amazwi nje ukuthi inkolo kufanele kube yiyo eguidayo ekutheni ungasuki kulento uNkulunkulu ayidalele yona. Yebo, ngoba impela ngisho ngakuthiwa wenza noma u5% noma u10% wayo, kodwa kumele uyenze into ephathene ukuthi wena ungubani kulomhlaba. Ngoba enye indawana efika isidide siyindle emnyama, izizwe zomhlaba zibambile imvelaphi yazo, i-identity yazo. Umuntu omnyama ohamba ecela ukufeaturishwa, awusamkeleni phela, sicela ukushada nani, nathi siyalithanda ibala elimhlophe, inwele ezinde zona, inzipho ezinde nathi singasali ngaphandle. Egcineni umuntu omnyama ugcine nje enjendani, egcina kuyena umuntu kuphela enze njani okwazi ukubeka unwele pheko onwele, afaka uzipho pheko uzipho. Kushode ekutheni aqonde ukuthi lento ayiyo kufana ayilonde, ifuneka njengoba injalo. Ngakho ke nje thina ke nje njengoba nje sisenkolweni yobuNazaretha nje, ubuNazaretha busilondile.
ukuthi sibe abantu futhi siqhakambise lokho. Nabe ezinye izizwe engithi mangibabuke ngibancome kakhulu abenkolo yamaSulumane, abenkolo yamaHindu, abenkolo ekaBuddha. Ziningi inkolo ekhona ezisibonele esihle ukuthi ibanjwa la futhi ungayitsheli ukuthi inkolo izoma endleleni yempucuko yakho ayimi kahle kahle ukuthi nje nakho sasuke safundiseka kabi. Yeah. Nakho nje mangabuka nasi isizwe samaSulumane sihlezi ezintweni zazo, sihlezi kube nisona futhi asikudluki. Kodwa manje buka intuthuko yazo, khona oDubai namhlanje, khona obani uyibeka phi impucuko lapho? Uzothi iphucukile but ihleze emgomeni wayo. Ubuka isizwe samaShayina, ubuka isizwe samaJapan, sihlezi ekubeni sona kodwa sikude kabi nempucuko. So sifundiswe enye into thina engesiliqiniso kahle hle ukuthi ukuhlala endabukweni yakho kuyakubambezela kukubambezeli. Look at the Chinese, they are stubborn cultural, but where they are. Likewise, ama-Japanese, akwenye level, kodwa abayibo nje abacompromise futhi, abanikezeli ngokubona. So ke sisuke saqeqesheka kabi sayithathe inkolo ngenye indlela kanti ayisiyo leyo nto. Ingenye into. Kufuneke ikulonde emgomeni yokuphila njengomuntu. Kodwa bese kuba kuvela ke ezinye izinto ke phela ngoba phela impilo iyaqhubeka iyaphambili. Eyishoyo ukuthi ke manje cha phela usuphila esikhathini sanamhlanje. Ba. Ngiyakhumbula yabona nje baba usakhuluma le yama-Japanese. Ngiyakhumbula nje ukuthi ngingabona la TikTok no ku YouTube ngenze iphutha. YouTube ngangabona la ku YouTube omunye ekhuluma ngama-laptop i-design nje yama-laptop ase-China. Uma uyibheka isabamba i-design yama-laptop ango-2013 2014. Kodwa uma ubheka i-research noma ama-stats athi lama-laptop lawa enziwa yinkampani lezi ekuyizona ezi-traditional ezaseJapan. Iwona athengwa kakhulu ukudlula lawa masha. Okusho ukuthi iJapan ngathi i-country esithathela i-standard yokuthi sina sifuna ukuphila ngento enje isikhathi esingaka noma kungaqhamuka kwangaphandle. Kodwa uma bona bengakafuni ukuthi banyuse noma bashintshe lokho abayikho, bahlala nje and babamsana ezizwe ekwenzeni lokho. Lokho khehle lami nje ukunezezela ngaphezulu kwalokho kushoyo, lokho kudala ukuthi bahlezi embonweni wenkolo yabo. Ngoba inkolo mawuhlezi kuyona ezinye zeinzuzo noma ke ngithi nje this is what we are profiting from into eyinkolo. Inikeza ihlo lakho likamoya nehlo lakho nengqondo kamoya uphaphama. Ze ungakhanyiseleki ngezinto nje ukuqonda kamoya nokubona kamoya kuyinto efile. Lokho esingakupha mhlambe for lack of a better word ngathi nje ilokhuzana i-spiritual sanity ngoba ukuba spiritually woke kusho enye into. So mangabe isolo lomoya nengqondo yomoya iphapheme uyakwazi ukuhlala emgomeni futhi uthuthuke njengesizwe uye phambili futhi kulomhlaba uthathwe njengento ekhona ngoba ukufa komqondo womoya ukufa kwehlo lomoya okwenza ukuthi izizwe zingakuboni ukuthi uyini ngoba nawo iyilulwane uhambe nje ungena la kodwa umongo wenkolo uthi hlala kokwakho ngesikhathi wazi ukuthi nesizwe siwumakhelwane sinokwaso naso nihlale nihloniphane namukelane niphilisane umhlaba uyise phambili ngoba sanikwa umgomo wokuthi umhlaba usuyise phambili. Yeah. Ba. Manje lento ukusho ukuthi sho kona ukuthi singabantu abamnyama ukusho ukuthi ngoba sihamba nje si-adapta ezintweni zezinye izizwe ngenye indlela ukusho ukuthi abantu angazi ukuthi sizehlisa isithunzi ekutheni izinye izizwe zingahloniphi ngendlela efana ngabe zihlonipha ngazo. In fact, we are the only race
Anginandaba ukuthi use South Africa, use Zimbabwe, use Thailand, use America, use Honolulu. Ma umuntu omnyama nje, we are the only race that is fighting for acceptance or approval from other nations. Sifuna ukwamukelwa nokwesekwa ezinye izizwe. Kanti akikho lokho esakunika uThixo. uThixo wathi mangabe edala uMoses, edala uAdam no-Eva ensimini yase-Eden, wasebanika umyalelo wasethi ke zalanani nande nigcwasa umhlaba nokugcwala kwawo. Umuntu omnyama akayiqondi leyo nto ukuthi njoba siphila nje uwona mongo omgogodla wempilo. Ukuzalana sana. Ya, umuntu omnyama akaqondi ukuthi leyo nto ihamba izifike phi. Uyabona leyo nto leyo. Zalanani nande umuntu uma umtshela lokho uyitshela lokho kuzala ukuthi njengokuthi nje kuhlangana ababili kuphuma ingane kanjalo kanjalo. Cha. Fill up this whole world with ideas, bright ideas, creativity. Not only ukuthi kahle kwalapho ke kuzalweni umuntu omnyama ke akenzi kahle ngoba kwalapho uhamba ecela ukushada nabelungu, ecela ukushada namandiya, ecela ukushada na yonke inhlobo ekhona. Kanti umongo wawunikwa ukuthi preserve your race. Londa uhlobo lwakho. Iwona mongo osawunikwa uThixo loyo. Kodwa sihambe sifuna iacceptance kuwo wonke umuntu. Hayi nathi singabanye benu. Uyabona le nto inkolo ke kahle kufuna mangabe ungena kuyo ikukhanyisele ngokubaleka kwezinto ezinjalo. Ukuhlala emazwini ayisekelo senkolo. Kwamanje mawukhuluma ngenkolo kumuntu omnyama uvela gijime phambili. Alikho elinye igama, igazi lemvana. Cha, isisekelo usiphethe yini isisekelo senkolo? Ngoba sikunika ilungelo lokuphila, sikunika umhlahlandlela wokuphila. Lokho kushoyo i-healing ministry. Ukwelashwa nje nemangaliso nani kuyingxenye yakho nawo, kodwa ke kukhona okuyisekelo nokumgogodla wakho. Kunjengoba uphila nje nanto ufuna uyenza. Manje umuntu omnyama akaqonda ukuthi sanikwa lo iyalelo loyo uyitshela ukuthi nje hayi kwagcina kuAdam noEva. Cha naleyo ndawana futhi ufuna silungise ngoba kahle impilo iyonke ayiqalanga endaweni eyodwa, yaqala endaweni eziningi ngesikhathi esodwa. Noma mhlambe ke noma ngebe singi isikhathi kanye kodwa kwakungeke kuthiwe masenza abantu ngemfanekiso yethu bese kudala umuntu abe munye. Isukwa kwabantu abahlukene. Abantu zinhlobo ngeinhlobo. So hayi umuntu oyedwa. Abelungu banoAdam noEva wabo nensimi yase-Eden. Abantu abamnyama banoAdam noEva wabo nensimi yabo yase-Eden. Loyo ngumqalisi walolu hlanga uyena Adam. Angaphiwe elinye igama. Ungenzeka ukuthi igama lingafani, aphiwe elinye igama. Nalo owayengumasizana wakhe engumasibambisane nakhe uEva naye futhi wayengumsizi wakhe naye ukhona ngumqalisi. Laba aqala khona ukubeka unyawo iyona nsimi yase-Eden yabo leyo. Izizwe nesizwe sinoAdam noEva waso nensimi yase-Eden. Hayi ukuthi saqala endaweni eyodwa sase sichitheka kumhlaba wonke ngoba mawusho njalo kufanele ngivume mina ukuthi saba umphumela wesiqalekiso. Cha, asibanga umphumela wesiqalekiso. Siyisibusiso ekubukhoneni bomhlaba. Sinenjongo. Yes. Nathi sino Adam noEva abaziyo kubathi ke owethu Adam ke kwakungumuntu njoba singabantu. Yebo. Umkhakha ke nami ngisawulandela nami ngisawufuna ukuthi bangifundise bangikhulise kuleyo ndawana. Kodwa nje ngokuqonda okwambulelwa uNkulunkulu nabakithi ngiyaqonda ukuthi njoba salokhuza nje sikhona nje nathi sinabo abaqalisi bohlanga lwethu benhlobo yethu besizwe sakithi nabo bani kumyalelo ofanayo. Zalanani nande igcwasa umhlaba nokugcwala kwawo. Manje ke ungaphelele kutheni hayi ukuthi nje kufanele sikhiqizane bese kuma lapho. uNkulunkulu uyafuna ama-ideas omhlaba, intuthuko nempucuko uyayifuna vele. Njoba nje umhlaba nje ukhona nje we have all the machinery that you can think of, the airplanes, the cars, the infrastructure, tall buildings, cities, this and that. uNkulunkulu uvele uyakufuna lokho. Zalanani nande, fill up this world with bright ideas and also preserve your race. Niubuse
dominate. We are dominated as blacks. Kuneyintwana esingayiqondi kahle. Ni ubuze dominate. We are being dominated as blacks. Hence, we are the only race begging for acceptance or approval from other races. It's a problem. Asigqaji ngokwethu. Asigqaji ngokwethu, asiqondi. Thina sithi nje uma ngabe impumputhe zibonile kwasukuma ishosha kuma wheelchair kwanele ngokwenkolo. Inkolo ibanzi ihamba izifike lapho. Ekutheni ungalahli identity yakho. Ungayilahli. Preserve your race while wenze njani creativity, philosophical ideas, music, storytelling, this and that. Fill up this world with life. Yabona baba ngiyayithanda lento okhuluma ngayo ngoba ihamba ibanga elide ngoba uma uyibheka lento yabona uma ingane uyikhulise ngementality ethize noma ukhule wena wenza into oyicabanga ukuthi right ingane iyafunda kuwe and if wena uyikhulise ingane wenza into efanele ukuthi uyenze indirectly usu influence isizukulwane sakho sonke ngengane yodwa nje lo izalayo. Kuyiqiniso isibili lokho baba ngoba uthi ukuhamba kwenkalankala kufuze ubani kufuze unina ikekela njengaye. Yebo. So ke manje ingane wena ekuyikhuliseni kwakho kungenzeka uyifake embusweni ungenzeka uyifake ejele. Ukuyikhulisa nje kokodwa he. Okuba kukhona ukuthi iqashula amaketango kuleyo ndawo leyo eyijele kakhulukazi. Yabo leyo. Kanti mayikhulisa ngendlela uyisizile ngoba kunezinye zeinkinga nezingxaki engeke isabhekana nazo ngendlela okuhamba kwayo ngoba ezinye zezingxaki ayidalwa ubunzima bempilo inkambo yethu empilweni esiholelo phathi. So manje ingane mayikhulisa ngendlela wena uyayisave eliminate minimize scope sani sama problems ingene nje shunini. Kanti mangabe ungakhulisekanga kahle kubukhona impilo kuyiqagela ukuthi kahle kahle ihamba. Kanti mawunikiwe direction kuba lula uhlala endabeni. Inkolo ke iyabasiza abantu abaningi ukuthi iyamnika umuntu umhlahlandlela bese uzakhela wena istays mawuthanda istays. Wakhe wena skyscraper mawuthanda skyscraper. Uzakhele wena iqhugwane mawuthanda iqhugwane kanjalo kanjalo. Kodwa nje iyakunika umhlahlandlela iyakunika ifoundation. Ukuthi hamba kanje. Nayi indaba. Yabo. Baba akasibuye sidlule kumbuzo olandelayo. Inkolo ke baba imsiza ngani umuntu? Ngoba nje uma sengibele emumva mhlambe uma ngibele emumva nje ngoba nje ngisho kukhona abantu abathi mina ukuvuka nje ngiyothandaza ngiphinde ngibuye angeke uze ngisize ngalutho lokho ngoba egcine kosuku mina ngiright ukudlula abantu abavuka bothandaza. Ukuba right ukudlula abantu abavuka bayothandaza nani akukusizi ngalutho isizwe sakini sibhukudodakeni. Enye yezinto ofuna siyenze ibaluleke engqondweni zabantu. Akukusizi ngalutho wena ukuthi wena ume kahle kodwa endlini yakwenu endlini yabamnyama kungamile kahle. Uzohamba ufikephi? Manje into engiyisabayo ngalombuzo wakho ukuthi ke kehla lami ubanzi kakhulu. Yazi lo uqala bengiwesaba kodwa lo wesibili ayikhona ngusaba kakhulu impela. Manje lento ihamba izifikephi kehla lami ihamba izifike ekuthenini ube nezindawana esihlokolozana noma esithintayo esingemnandi ezilumelayo. Ngoba indle emnyama sesiside kakhulu isikhathi ingafinyelelanga ekwazini izinto. Kodwa ibiphila khona la emhlabeni zenzeka izinto phambi kwabantu kodwa bahlolo ukuqonda ukuthi kwenzakalani. Kunezinto okuthiwe zingathintwa ngoba indle emnyama iyathunukala.
kodwa izo kanye lezi zinto kufanele ihlokolozwe impendulo iphuma iqhasha ngale zona kanye lezi zinto ezithuna kumuntu omnyama. Ngivumele khehla lami ukuba ngisound political for nothing kunesizathu. Angithi masiya la elokhuzane esibhalweni siyamthola uKristu ethi ngeke thena athathe isinkwa sabantwana bakhe anikele ngazo enjeni. Yes, ngiyalazi lo Bible lile yaduma impela. Ngokusho kwasezulwini mina nawe siyizinja futhi ngeke senze lutho ngalokho ngoba kusho izwi lamazwi. Kwasho izwi lamazwi. Yeah. Into uzothini ngalokho. Secondly, sibuyele encwadini kaMose. uMose siyamthola lapho ukuthi wayenomuntu phansi mawulandela incwadi. Kodwa lo muntu mawusubhekisisa kahle babengaxabene naye, babengesizizitha, ayingikho into abayibangile. Kodwa uMose wathi mayibuka elwa lo esehlulo wangakubo wasengenelela. Wayenomuzwa wobuzwe. Labo bobabili siyathola ukuthi enkambeni yabo babekhethekile uThixo futhi benziwa baba wonkulunkulu ngesikhathi sabo. Yes, ngiyalazi. Noma namanje baseyibo ngeke singabaze lokho. Kodwa laba bakhetheka ebusweni kaThixo bobabili. Kodwa izinto ezayiphuma kubo nokwenza kwabo kwenza ukuthi besubuka ukuthi ke kusiza ngani ukuthi kube nezinto thina esiyibiyeleyo sithi angahlokolozwa. Kodwa inkambo yempilo iphoqa ukuthi kube nezinto oyithintayo noma umuntu inxeba lingathinteka kodwa uzolapheka aphume engazini. Kunjalo. Uyabona khehla lami ukuphendula lo mbuzo wakho ake ngiqale nje ezintweni ezithanda ukujula ke nawo. Mawubuka ukusebenza komhlaba. Umhlaba ujulile futhi mdala kunathi. Nathi ngeke sawuqonda kuphelele, soqonda nje okungangathi sidlulisele kwabanye. Mawubuka ukusebenza komhlaba mathathu ama forces influencer ukusebenza komhlaba noma anomthelela ekutheni umhlaba uya ngapha noma uya ngapha noma kuma ndawonye. Okokuqala sikhulume nje ngendaba kaNkulunkulu uMvelinqangi owadala konke okusemhlabeni nokusezulwini nakho konke okuphatha nendawo. Umoya wakho uyabusa futhi umoya wakho uyagcinela. Neemfuno zakho ziyabusa futhi igcina zona. Kodwa kukhona eminye imoya emphazamisayo noma emphosela inselelo. Angeke ke sikhulume kakhulu ke ngalokho ukuthi kwakwenzelwana makwenze njani, kodwa siyadlula nje endabeni ngoba sifuna impendulo. Kube khona indoda, kuthiwa indoda yempondo, indoda yomsila. Isebenza ngomoya nayo. Yeah. Ihlezi njalo iphosela uNkulunkulu inselelo. Kungagcini lapho. Lethu iobvious. Ngiyacabanga ukuthi ngoba ngiqalile nje uhlelo lwakho usuyalibona. Kodwa bese bakhona umoya oqashile, idle emnyama engawunakile. Kodwa ukhona uyabusa emhlabeni. Yeah. Fike bakhona uNkulunkulu, kube khona omubi noma uLucifer, bese bakhona belungu. Banomoya wensebenzo nabo, yes, banomoya wabo. What are we saying here? There is God and his angels. There is Lucifer and his demons. And there are whites and there are puppets, with the Jews being on top of the list. AmaJuda iwona asesicongweni. Now, ake siyibuke lento. Ngicela sibe political for nothing. Kukhona indawana efuna siyihlokolose ukuze sifike endabeni ezokhulula umuntu omnyama, ezobuyisela umuntu omnyama endleleni eqondile. La umoya kaNkulunkulu ngabantu obvious. Awudingeki ukutolikwa. Udonsela abantu ekukhanyeni. Umoya womubi noma uLucifer obuyabiza ngoSathane igama elijwayelekile lakhe. Uphikisana noThixo, uphikisana noNkulunkulu. Regardless ukuthi uNkulunkulu wakho ubani, umphaphiliphi igama, uyise, indodana, umoya engcwele, regardless nje.
ukwenza kwabo kuyafana kudonsela abantu ekukhanyeni kodwa le ndoda imelene noNkulunkulu idonsela abantu ophathe. And then the third group abelungu ungeze wathi bona badonsela ekukhanyeni, yes partly yes, ungeze wathi kwesinye isikhathi badonsela abantu ebumnyameni, partly yes, kodwa bana more baku neutral. Okusho le 3 ine agenda yayo. Laba bobathathu banezinto zabo abafuna ukuyifeza la emhlabeni futhi umoya wabo uyavunguza kuzwakale. Uyabona uma sesikhuluma ngoNkulunkulu uvele ngumdali wezulu nomhlaba. Indaba yakhe icacile. Uyena ufuna simlandele ukuze sibe nolwazi sibe nokuphila. Angithi yabona ngapha omubi uyena impela ufuna siqhelelane naye. Ngoba usiphelelo phathi indlela yakhe ayihambi kahle. Abelungu kufuna ungabalaleli kodwa ufunde kubo. Kukhona amandla abanawo emvelaphini yabo. Kahle kahle lethule yokugcina omubi nabelungu banomlando ocishe ufane. Yazi bafana kuphi? Bafana entweni yokuthi bobabili laba bake baba bahle ebusweni bukaThixo. Omubi ukwamuhle ebusweni bezulu. Kuthiwa kwakuhalisa ngisho amatshe mayinyathela. Kuthiwa wayishintsha amaphimba kasikhombisa, kuthiwa wayikhipha ilanga. uNkulunkulu wayembuka azama amatheka abheke phansi. Inkazimulo ayenayo. Kodwa wahamba yasimehlula indlela yokuqonda nokuthembeka kuThixo waselahlwa. Wafika la emhlabeni ngokulahlwa ngokujikijela. Abelungu bake baba bahle ebusweni bomhlaba. Ikakhulukazi amaJuda ake ngikhulume ngawo. Akaba isizwe esikhethekile phambi kobusuku bukaThixo. uThixo muphi na esiqwini sobudodana. Ngoba kukhona uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu ndodana, uNkulunkulu moya engcwele bake babahle ebusweni bukaThixo. Kusuka kuAdam ebakhethile eza nabo kuze kufika la ebalahla khona. Bobabili banomlando okulahlwa bobabili. Kodwa abephucwanga amandla. 2 abazange babuyisane noThixo. Banomlando okulahlwa bobabili futhi abazange babuyisane noThixo. Ngakho ke la kubelungu ikakhulukazi ngoba uwona moya nothanda ukucasha lo. Lo moya akusho ukuthi bese uyizwa kabi ikhehla lami uyithatha ngokuthi abelungu sibanyusela phezulu ezingeni lobuNkulunkulu. Cha, asibanyuseli lapha. Kodwa umoya wabo uthi mawuvunguza kunyakaza umhlaba wonke. Bande power. Whatever they have, ideas they have, whatever impilo abafuna ukuyiphila, whatever shuni wempilo abafuna ukuthatha, whatever mbono abanayo, bayakwazi ukuthi baninde umhlaba wonke bawusulele umhlaba wonke ngeinkambiso zabo, ngeimfuno zabo, ngemicabango yabo. So can you really say abahle noma bambi? Partly yes, bahle. Mawubuka nje ilokhuzana impucuko nentuthuko esinayo ezweni. Njengamanje sensu YouTube, ama laptop ngapha, ama computer ngapha, ubuchwepheshe bamabhanoyi, izakhozi esimanje, ama AirPods, yini yonke leyo nto leyo yini imicabango yabo. Well, omunye nga-arguisha athi but they took all these from Africa. No, they might have learned something from the Egyptians. We understand. Kungenzeka ukuthi khona abakufunda futhi esizweni samandiya lapha nalapha ya. Kodwa ufuna uqonde whoever abafunda kuye wayezenzela into yakhe nesizwe sakhe. AmaGibhithe ayizenzela okwawo nje khoneni lawo egugudela umbila wawo, egugudela umoba wabo, ekhoneni lawo engenandaba nokusebenza komhlaba. Amandiya nawo futhi egugudela nje into yawo ekhoneni lawo, kodwa ayana de yafika ezandle zabelungu yagcwala umhlaba wonke. Banomoya wokuthi mabenyakaza bakwazi ukusulela umhlaba wonke. Lawo mandla
Akiyiwo amandla singawashaya indiva. Asikho esinye isizwe esingisaziyo mina esike saba nomqondo namandla okwenza leyo nto noma kuba nemfundo nje yokwenza lokho. Abelungu sebengalandela abanye kodwa bafunde kubelungu.